Umdlali wasesiswini weMamelodi Sundowns nowaseBrazil uLucas Ribeiro uvulelekile ukudlalela iBafana Bafana uma ithuba livela ngokuzayo. Njengamanje lo mdlali oneminyaka engu-25 ubudala akakafaneleki ukudlalela iqembu lesizwe lebhola lezinyawo laseNingizimu Afrika. Ukuze uRibeiro afaneleke ukuqoka kwiBafana, phakathi kokunye uzodinga ukuthi ube usehlale kuleli iminyaka emihlanu. Ngesho kwamanje angikasitholi isicelo sokudlalela iBafana, kodwa kungangijabulisa ukubamela, kuphendula uRibeiro ngesikhathi ebuza ukuthi angawujabulela yini umbono wokudlalela ompetha be-AFCON ka-1996. Ngingakujabulela ukudlala lapha eNingizimu Afrika futhi neqembu lesizwe lenza kahle, lidlala ezingeni eliphezulu nangenxa yokuthi iBafana inabadlali abaningi beMamelodi Sundowns. Ukube nginethuba lokuziveza kungaba kuhle ngoba ngicabanga ukuthi ngingakwazi ukuzijwayeza ngisize iqembu lesizwe. Uma leso sicelo sifika ngilindile ukuthi ekugcineni kuzoba kuhle kakhulu, kodwa okwamanje akukho sekuvelile. uRibeiro uyavuma ukuthi kungaba nzima ukuthi adlalele izwe azalela kulo elinamathalente afana nezihlabani zeReal Madrid. Umbono wokudlalela iqembu lesizwe uyindaba ehlukile futhi enzima ngoba izinga labadlali abadlala eqenjini lesizwe laseBrazil lisezingeni eliphezulu. Uma umuntu engathola ithuba kungaba ithuba elishintsha impilo. Kusukela lapho ngikhona ngijabulela izinga nokudlala ebholeni laseNingizimu Afrika. Ngidlala ngenjabulo okuwukhiye kakhulu kunoma yimuphi umdlali ukuthi ajabule. Ngijabule ngokuba kuleli zinga nokukhombisa izinga lami. Usizo lozakwethu kanye nezeluleko abanginikeza zona nakho kuneqhaza elikhulu. Uma kukhulunywa ngeqembu lesizwe laseBrazil kungaba yinto enhle kakhulu. uCosta ujoyine iSundowns esuka ku-SK Beveren yaseBelgium edlala esigabeni sesibili ngaphambi kwesizini ka-2023-2024. Udlale kahle ngesizini yakhe yokuqala ehlohla amagoli angu-20 emidlalweni engu-37 ayidlalile kwiSundowns kuyona yonke imiqhudelwano.